ukuthi sisukumisele omama base-UK ngizocela ukuthi beze ngaphambili nabo bacela ithuba. Amen. Sengikuphili hard mama ngiyathoba phansi koqobo lwakho ngibingelele ukholi bonke khona nabazalwane bonke mawe singabomama base 51 e-UK siyakuthanda mama sifuna ukuthi ibele lelo sincelisa lona is full of warmth, of happiness, of love, of nutrients, everything esiyidingayo kumama. Usincelisa sonke amabele akho ngokulingana. Abekho obapha iformula milk lebhodlela. Sonke usinika amabele. So uthando onalo ngathi awukhethi, awusikhethi usithanda sonke ngokulingana. So namhlanje sizosho kuwe ukuthi uhambile endleleni uNkulunkulu ukuphila amandla and uyisibonele esikhulu phambi kwethu. Sibone okukhulu phambi kwethu ukuthi konke izimo noma ngabe zinjani sihlala nje emthandazweni. We prayer warrior. Yes. Esikufunde nje kuwe ukuthandaza nokuthi noma ngabe izimo zivuka ngapha nangapha kwamele sithandaze sinxuse uNkulunkulu singayishiyi indawo. So lezipho lezi ezilana sithande nje ukuthi namhlanje sizokuhonora nathi umama ethu sizokuhonora. So ngikule ncwadi engikhotile la Exodus 20 verse 12 no Efesu 6 verse 1 to 3. Ngithanda nje ukuthi imiyalelo eyishumi, first commandment with a promise. So imiyalelo eyishumi ene promise ukuthi uma singabantwana bakho silalela and then la ithi yazisa uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zibe zinde ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona. So your strength and resilience inspires us every day. You are the best mother in the entire world. We forever grateful for your never-ending loving support and everything, ma. uNkulunkulu ahlale kwenzeka sonke. Sidlulile sonke intweni ngawan and I know ukuthi uyasazi sonke ukuthi lo usolo usithanda ngokulingana. Ngiljenje ene sibahle sonke nesibona bezalwane. Sibahle because sisingele eleleni lo mama unothando. Sibahle so nawe umuhle namhlanje uNkulunkulu omusa akubusise nazi izipho zakho esikunikeza zona angazofuna sikuvulele zona. We are proud sifuna usibone. Wangithatha lana wangibeka lena wangisusela wangibeka
wangithatha la, wangibeka le, wangisusa la, wangibeka le, qhubeka Nkosi, ungiphumelelise. Wangithatha la, wangibeka la, wangithatha la, wangibeka la, wangisusa la, wangibeka la, qhubeka Nkosi, ungiphumelelise. Wangithatha la, wangibeka la, wangithatha la, wangibeka la, wangisusa la, wangibeka le, qhubeka Nkosi, ungiphumelelise. Sengikhohliwe bazalwane, nayi ne-voucher. Amen. Uzohamba nje uyozispoila ngayo. Hallelujah. Nami ngiyabingelela igama legazi likaJesu oyingcwele. Sibonga kakhulu uNkulunkulu onomusa okuyena osithwalayo, osithwele sila sikhona. Ngicela ophethe iBhayibheli noma iselfoni kumaRoma wesihlanu angifundele only u4 no5. Ngiyanxusa mama ngoba uhambile lendlela sima UK sibhekile. Nami nginje ngiqhamuke ePitori angizenzanga. Ngishiswa yile ndlela ongifundisa ngakhona ngiphansi kweUK. Nami bafowethu ngizothi kumama nathi nomndeni sisinonhlanhla nani bonke bogotshela nihambile ezindleleni, landlula ezintweni, landlula ebunzimeni, esehambile umkhulu kwavela okunye. Mama umuhle, oh yes, umuhle. Yeah, nangibheka ngibona uMargaret Thatcher uhleli phambi kwami. Bakithi ngicela ningifundele lelizwi. Ngikhanga ePitori ngiphethe lelizwi ngoba ngisonje ngikhathazeke ukuthi angihlale besiza nobaba ngenxa yomsebenzi. Wamkhipha umsebenzi ubaba, bamthethe nje izolo kulele eMpumalanga because of naye bethandile ukuba khona kule nkonzo. Ngicela ningifundele bakwethu u4 no5 kuphela. Incwadi yabaseRoma chapter 5 iverse ka4 no5. Isihloko sithi izithelo zokulunga. Ukukhuthazela kuveza ukuqiniseka. Yes. Ukuqiniseka kuveza ithemba. Ithemba alijabhisi ngoba uthando kaNkulunkulu lutheliwe ezinhliziyweni zethu ngomoya ongcwele esimphiweyo. Haleluya mama. Ithemba alijabhisi. Kule ndlela oyihambile bekithi noma ngubheka usenkonzweni ngisibuza ukuthi ngabe kufanelekile yini ukuthi sidlule ezimeni ezinjengalezi, kodwa uNkulunkulu uyangusisa ukuthi kumele sidlule kuzo ukubonakalisa ithemba ukuze siqine kuyena. Nami mfowethu ngingathathi isikhathi sonke. Nami ngithi ngale voucher. Amen. Ngoba ngiyakwazi ngabe befuna i-vouchers. Ngathola umama ongiphethe. Yeah. Ngiyomfunela i-voucher yasehulumeni. Haleluya. Lana unombuzo okutheleze ngihamba naye intombazana yami. Sisuke sokabili ePitori. Sathi siphokophele khona ushaka abazayona kudala bathi baphokophele. Nathi siphokophele khona mama. Sima UK yakujika. Haleluya.
Ngiyabonga bomama beyikhonzi baba ubaba uNtanda Archbishop uNtanda bazalwane ngizongixolela mina yabo eyona ngikho kakhulu so na ngihlalo ne-hierarchy zibuye zingishaye ngiyaxolisa kakhulu kodwa ke ngizocela ubaba Archbishop uNtanda azosipha isermon. Amen. Bengicela nje simsukumiseni umholi ngesihlabelelo simnandi futhi. Ngiyanibingelela abazalwane egameni lenkosi. Amen. Nami ngiyabonga kakhulu ithuba engiliphiwayo lapha ekhaya. Ngibingelele nje bonke abazalwane ubuholi bonke obukhona. Ngibingelele ke ngokukhethekile umndeni walapha ekhaya kwaMkhonza. Ngibingelele nomama. Amen. Hayi ushaya ucuphucuku namhlanje. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ngifuna nje ukusho ngoba angeke ngibe mude ngamazwi. Uma uSisinonhlanhla efika ekhaya ehamba noSiphamandla bathi kimi bacela ngibe khona ngoba bafuna ukwenza isibongo babonge ugogo. Amen. Nami ngathatheka ngakujabulela ukuthi bathi bafuna ukubonga umzali esaphila. Hayi okunye ngikwazi. Hayi futhi uyazi angekungena okunye. Haleluya. Kodwa lamazwi athi bafuna ukubonga
wenzeni ukuze ubongwe? Yini okufanele uyenze ukuze uzobongwa? Umuntu ozobongwa akenzi ukuthi abongwe, akazi nokuthi lokho akwenzayo kuzokwenza ukuthi abongwe. Ngoba umuntu osebenza ngoba ebhekile uba inkinga, ngoba uma kufika isikhathi esithize ebona nasesontweni uyasho athi abangiboni sengidonsile iminyaka, ngoba konke akwenzayo ukwenza ebhekile. Kodwa muhle umuntu osebenza engabhekanga lutho. Amen. Siyambonga ke uNkulunkulu, ilokho okuye kwenza ukuthi nami ngifike ngizothi mama, uma bethi abantwana bayakubonga usaphila, bayazi ukuthi wenzeni kubo, usuka phi nabo. Kuningi okubalwayo lana ukuthi ubaba umkhonza ugulile from 1985 kuze kwabalwa. Amen. Uma singakhuluma ngale ndaba ke iba inkinga, ngoba sike sasho ukuthi ukugula kwabantu abaganene kakhulu kithi thina abantu besilisa asivami ukubekezela. Amen. Hallelujah. Kukunamazwi ashiwa abantu mabeme phambi komfundisi, bathi ekuphileni nasekuguleni, kodwa omunye makuqhamuka ukugula uyabaleka. Amen. Akaye kupho bambona nabo. Amen. Kodwa abantwana mabethi ke mama bafuna nje nako kungilethile ukuthi bazokubonga usaphila. Uthe umunye umfowethu ziningi izibongo ezivela umuntu eselele eboxini. Kuyiqiniso bazalwane, akusilona iqiniso ukuthi umuntu abongwe eseboxini. Kodwa umuntu kufanele abongwe esaphila. Kodwa engifuna ukukubalula, wenzani ukuze ubongwe? Ngithi mina kuyokusiza, sebenza ngamandla akho ungabhekanga kubongwa. Ngoba lokuhamba ubhekile kuba inkinga, ngoba makufika isikhathi uyabona ukuthi hayi labantu abangiboni, yazi ngiyayikhandla nje. Kanti mawusebenza wena ngokuthi nje usebenzela uNkulunkulu awubhekanga lutho, lithi izwi likaNkulunkulu kunesihlabelelo nami sengiyazama Dlamlenze. Amen. Ngoba nami bengiloke ngifunda ukuhamba endleleni ukuthi ukhonza nabantu abangafani. Amen. Kodwa as a leader kumele ukwazi ukuthi ba-accommodate. Yes. Amen. Sesahlule ukuthi hayi Yeah. Amen. Hallelujah. Lesihlabelelo angeke ngikwazi ngoba angazi nomkhiye wakhona uzozwakala. Kodwa ke isimanga sikaNkulunkulu, uJosefa wafika waba inkosi kuleli yalizwe, engasiyena owakhona. Bekhona abakhona. Hallelujah. Ngoba ihlo likaNkulunkulu uthe akabheki ubuso kodwa uhlola ini bazalwane? Inhliziyo. Ngifuna ukuya emazwini bese ngihlala phansi. Ubani okufanele abongwe? Ngoba izwi likaNkulunkulu masingakhuluma nje, uma kungasuka ukuthi sikhulumele uNkulunkulu ezwini lakhe lithi akangafakwa esibalweni umfelokazi under 60 years. Come on. Encwadini kaTimothi. Ngokwebhayibheli akekho umfelokazi under 60 years. I-reason usazobuya gane. Kodwa ngokwebhayibheli lithi ke ongale ka-60 umfelokazi woqobo, ngoba ngeke aphinde bazalwane. Hallelujah. Ngikhulumela iBhayibheli. Khulumela iBhayibheli lona lisho njalo.
lithi akekho ngoba osazobuya gane akakwazi ukuthi kuthiwa umfelokazi. Amen. Bengingafuni ukuya kule ndaba, kodwa ke ngifuna ukuthi umfundisi uNkosi angibukele nje izwi. Nami bengithanda ukukhuluma nabantwana bala ekhaya. Yazi sisonta kabuhlungu. Mangabe kunjena ngiyasaba, kumele mangiqeda ukudla ngihambe. Amen. Mangiqeda nje ukudla ngiyahamba ngoba sesisonta kabuhlungu. Kodwa ke la ngisonta khona ngisakulwela, ngifuna ukuthi makunjena makuqeda la uma uthi uyabheka ubone umangalo bayasonta labantu la. Hayi! Ukuthanda izwe kungubutha kuNkulunkulu. Haleluya! Engingafuni ukuya lapho mfundisi, khona incwadi kaTimothy engifuna ukuthi ungibhekele yona ngoba kule verse abalithintile lithi ke bakhona abafelokazi boqobo ngoba umfelokazi woqobo ushila umama uhlala ekunxuseni, uhlala ekukhulekeni. Haleluya! Kodwa bengifuna ukukhuluma nabantwana bakhe umama abenze lo mcimbi wokumbonga. Haleluya! Lamazwi laba ngifuna ukuthi wabheke mfundisi ziphi ibuko zami eShamasi. Bekuyoba kuhle lamazwi niwagcine ukuthi niyenze inkonzo umzalwana bongwe esaphila. Amen. Kungalindwa ukuthi kuze kuvele okuthize kube imali kuthiwa kuzobonga. Ngicela ungifundele incwadi kaTimothy oqala isahluko sesihlanu evesini ka4. Isihloko sithi ngabafelokazi. Kepha uma umfelokazi enabantwana noma enabazukulwane, labo ke babafunde kuqala ukuhlonipha indlu yakwabo, babuyisele okufaneleyo kubazali babo, ngokuba kuyabongeka lokhu phambi kukaNkulunkulu. Amen. Sengiqedile babusikhakhane. Uma umfelokazi enabantwana noma abazukulwane abafunde kuqala ukwenza kahle ekhaya. Amen. Ngoba lokho kuhle phambi kukaNkulunkulu. Kuyavuma ukuthi ngiwafakazele amazwi ukuthi akunasibusiso eniyosithola umama eselele uma ngaba nizange nenze kahle umama esaphila. Amen. Siyabona into esingayazi ukuthi iqhamukapi ngoba zonke izinto ziqhamuka kube ngazuthi zifashionable namhlanje. Uma uye eNatal kunento eyenziwayo, uma ngabe kushona ubaba kuba ngazuthi kuyembeswa. Bonke abomakoti balana ungobese uyazi beza yini kanjani, wayizingalethwa iphila. Why zilinde ukuthi ngize ngihambe emhlabeni babumkhonza bashaya ujeje abakoti balaka akufanelanga kube kanjalo, kodwa kuhle ukuthi izinto zenziwe siphila bazalwane. Izwi likaNkulunkulu ke lithi ke uma umfelokazi enabantwana abafunde kuqala ukwenza kahle ekhaya kubo. Haleluya! Mubu umuntu mawehla nale ncwadi ithi mubu umuntu ongabondli abakubo. Bese ithi kakhulu abakwakhe uma ngabe eganile. Kodwa ngoba ukondla awukufundi ekuganweni, kufanele uqale ukufunde kuphi? Ekhaya. Amen. Bengaqondanga ukuthatha isikhathi. Kuney'nsizwa la ezinhle kabi. Ngiyashumela baba umkhonza ngoba nami nginazo insizwe engihamba nazo. Kodwa ngiyazitshela ukuthi angithandi ukuthi zenzise umama ozala lensizwa enze into engafanelanga. Uyazi ukuthi yini into engafanelanga? Eyokuthi lo mfana ukhipha imali uma kuzoza intombi yakhe la ekhaya. Akhiphe ikhadi alinika bodadewabo, hey ngicela ningenzele kahle ngoba kuza umuntu wakhe.
engafundanga ukondla la ekhaya yoba nzima nalapha yakhona naye kumama into engayithandi azoyenza kuzothi ekseni umiphuma lentombazane ayilinde khoneni lendlu athi mntanami ubuye nangeviki elizayo ngoba sidla kahle makukhona bani haleluya into engekho lena ifuneki into enjalo ukuthi umzali umenzisa intembi ngalendlela yokuthi nje asukele intombazane umntana ngoba wena awukwazi ukukhipha imali yokondla. Amen. Uma ngabe sikholiwe njengokusho kwencwadi uthe ungobese mawusuka la ake ufike ekhaya ushintshe ukwenza wena osenenhlanhla nomama ake ufike nje ungene umbuze mama ngize kuwe udingani ufunani ufuna ngikwenzeleni. Haleluya. Hayi ukuthi umama azacabanga amaqhinga mina ngiyangifisa ukuthi labo dadwenu obanika ikhadi sengathi bangaligqobhoza ngoba bazobe bazi ukuthi masingaseyithathanga namhlanje ngeke siphinde siyithole. Haleluya. Izwi likaNkulunkulu mubu umuntu ongabondli abakubo kushizwe likaNkulunkulu. Sonke siyanicela bazalwane mama nami ngize ngizokubongisa ukuthi ke kuningi ngabe siyakusho ukwazi uhambo lakho kanye nobaba umkhonza siyazi ukuthi nibuyaphi. Angimane nje ngikwenze okunye kodwa ngokuhlonipha nangokwazi ukuthi uNkulunkulu usibonisani ngawe. Yilamazwi nje ngifuna ukwaletha ukuthi siphamandla okuyonisiza njengoba ugogo sekhona. Try to do everything. Kube umsebenzi wenu ukumbuza gogo uyini okufunayo. Ningalindi ukuthi ugogo azalale bese sibona ngeingubo nibanga ukuthi ekabani ezohlala ebhoksini. Amen. Kimi nje akuyenzi sense ngiyabuka nje ngithi bonakele la ngoba lezi zinto bezizinhle ukuthi nje makungena ubusika yazi njengoba ninezingane nikhula kumnandi niyazi ukuthi ishintsha isizini umama uhamba nawe njengoba uganiwe niyothengela abantwana izinto zokushisa ngithi ukuthi babe home but kunzima ukuthi cabanga ukuthi nogogo hamba umbuyele nenguvo nayo ukuthi ugogo wazi ukuthi ugogo right ugogo yonke into akuphelele esontweni. Angifuni ukuya entweni yesonto akusi ordination le. Yebo. Amen. Akusi ordination le eyokuthi ke abantu besonto yini okumele nibe isibonelo kuqala ukuthi ke ugogo nazi ukuthi ugogo kufanele nimenzele konke. Yilelizwe lithi ke umfelokazi enabantwana abafunde kuqala ukwenza kahle kuphi ungafuni ukuyokwenza kahle esontweni kanti la ekhaya. Amen. La ngikhonza khona ngimfuna umama oguqela mina uma ngabe ekhaya masicela indawo yokubamba umhlangano nathi kwenzeke lokho engiqeda ukusho masiphuma la ubaba athi ngicela nibuye nolandelayo umhlangano ngoba ubona into angayazi unkosikazi wakhe. Amen. Asifuneki lezi zinto ukukholwa abazalwane kushunyayeliwe. Amen. Amavesi mahle kodwa into efunekayo kwenza abazalwane ngoba singakhuluma kodwa uma ukwenza kungekho lapho angeke sikhone bazalwane. Nami mama uNkulunkulu akaqhubeke ahambe nawe ube isibonelo ukube amakhosikazi amasha bewakhona bekufanele ngabaphethe amapeni uma siqeda la asondele kugogo kulela lizwe lithi abesifazana abadala abafundise ngabe bayabuza gogo kwenziwa njani. Amen. Amen. Funa ukuhlala phansi ngoba uma ningafundisi imishado iyalimala. Kunezingane ezijaha ukuya emshadweni ayikwazi ngisho ukubonda iphalishi. Ukuhlala phansi ngoba
ijaha nje kuyamshadweni icabanga ukuthi ama-Uber lawa waleyo nto ukuthi ya-order. Amen. Amen. Intombazane mangabe ikhulele la kaMkhonza kufanele mayogana noma kwakhumalo ifike ithi kumantombazane wakwakhumalo ngifuna ningifundise ukuthi elala ekhaya hayi ukuthi ayikwazi kodwa fanele ithi nje ngifuna ningibonise ukuthi elala ekhaya libondwa kanjani kubonakala ukuthi iphume ekhaya ifundisiwe ukuthi ngakusasa izokwazi ukuthi ifike ngoba thina omama Mkhonza uma begana kwakuyicriteria eyokuthi uyakwazi yini ukuma ebhodweni ngaleso sikhathi angithi niyazi bazalwane kwakuyicriteria mawungakwazi wawungeke ulunge ngoba bayengekho nama fish and chips ngaleso sikhathi namhlanje uya-order nje ukuthi kuzofika endlini ubani indoda ezoba nemali yokuthi kuloke kuthengwa nje ukudla kanti la ekhaya kwenziwani bazalwane ngiyabonga kakhulu ngalamazwi uNkulunkulu anicine abazali akwenziwe kahle besaphila Khotshela wathi uzokani asho wena ngiyokubamba ngamazwi akho wathi kumama uzokanwa sikulindile ukuthi uganwe kusho ukuthokoza inkosi inibusise inenze kahle ngiyabonga basana Amen siyabonga Archbishop siyabonga kakhulu ngamazwi sizoya ku offering bazalwane Dumiseni Mbongeni Ngiyabingelela abazalwane ngegama lomfowethu Jesu Kristu ngibingelela uHoli bonke ngiyanibingelela bomama ngiyanibingelela bobaba bami ngibingelela nabazalwane bonke amen angizukuba mude ngiyaxolisa futhi nokufika late ngibuye emsebenzini Khayino ngiyakubingelela Mashungwane ngiyanibingelela bobaba bami kumncane engizokusho bazalwane kahle kahle siyambonga uGogo namakhaya there was a time mina noSpha la ekhaya ukubonisa ukuthi sikhulela la ekhaya sahamba sithunywe kuyobhadala imali ye school fees safika le mali endleleni sayidla azange sisibhadala school fees kusafonelwa ama 934 la izola ngafonelwa ngisahlala ekhaya kuthiwa hey uthuma uze la ngifuna ukwazi ukuthi imali niyisephi ngibonisa ukuthi sikhuliswa la ekhaya futhi ke siyambonga lo gogo amen ugogo lo akagcinanga ngokusikhulisa uthe esikhulisa sikhula wabe esikhulekela wabe esikhulekela ukuthi sikhule sibe yile insizwa eziyizo namhlanje so njoba umzali kuthiwa ubongwa esaphila ngibone kufanele bazalwane ukuthi sizombonga ugogo ephila sikhula singaka ukuthi asiyanga kuleza indawo sahlala enkosini sihlaliswa yilabazali siyabonga gogo namakhaya namhlanje ukhulile ungaka sikhulile namhlanje singaka it's because of imikhuleko yabazali bethu umzali uyahlonishwa umzali uyanakekelwa mawukhula uthola izibusiso zomzali buyisela izibusiso zomzali kumzali siyabonga gogo siyabonga yingakho nangayizolo ngakufonela ngathi buya
siyalidinga lolo thando, siyayidinga leyo mikhuleko yokuthi ugogo aqhubeke asikhulekele sikwazi ukuthi siqhubeke nathi ngempilo. Yilawo magama engizowasho ukuthi gogo buya sikhonze uNkulunkulu ebandleni, buya ukhulekele abantwana bakho, buya ukhulekele ibandla, buya ukhulekele bonke abazalwane onabo empilweni yakho. Inkosi ithele umusa. Amen. Mama Ngomane, siyacela mama, isikhathi sesihambile, abazalwane bazoze bashaya. Amen. Ngibonga ithuba ke engitholayo. Bathi abafethu sebalande kakhulu. Ngicela nje sifunde uGenesis 4 uverse 4. Ukubaluleka kokunikela. Amen. Naye uAbela waletha umnikelo kuwo amazulu ezimvu zakhe ezinonileyo. uJehova wanaka uAbela nomnikelo wakhe. uKhayini nomnikelo wakhe akawunakanga, wasethukuthela kakhulu uKhayini, ubuso bakhe banyukubala. Amen. The way you give is the way you receive. Kubi ukuba umzalwane omukelayo njalo wena uthi ngiyabonga, inkosi kubusise, udlulisa isibusiso wena you don't receive. Akekho sho kuwe athi inkosi kubusise. Amen. Sizonikela bazalwane. Angiboni nesitsha ke, kodwa bazoletha isitsha bese siyanikela okuphuma ethandweni. uNkulunkulu ubuka inhliziyo nalento onikela ngayo ukuthi kuwe ibaluleke kangakanani before uzoyidlulisa kumuntu. That is why oka-Abela umnikelo uNkulunkulu wawunaka, ngoba wawunonile, uphuma enhlizweni ethandayo, ethokozile. Ngifuna ukufundisa nje lokho ukuthi uNkulunkulu ubuka inhliziyo. Noma ungeza nemoto enkulu wenza show off, uNkulunkulu ubona imisebenzi nenhliziyo ukuthi lo mnikelo uphuma kuthi ngashumayeli. Sizocela isitsha. Limuye Osithebisa. Amen.
Siyabonga abazalwane. Zoli sizocela uZoli. uZoli ke bazalwane usisi wethu omdala, usisi wami omdala, usisi Gugu lethu wakamkhonza sizocela ukuthi asondele azoba naye nezwi nje. Abe nje na 2 minutes emva kwalokho sizocela ubaba Sithole, emva kobaba Sithole siyafana abazalwane. 1 minute Zoli, hayi phaka emshukela. Sanibonani bazalwane. Ngiyabingelela ngegama loMfowethu Jesu Kristu. Angizokuba mude. Ngizothanda nje qala firstly ukubonga uNkulunkulu for ukwenza ngelanga libe possible, because thina besingalihlela mara uNkulunkulu uye okwenza ukuthi izinto zibe possible. So ngiyambonga uNkulunkulu, ngibonga ukuthi asigcinele uma bazalwane mina ngithi uma, because umama ungikhulisile ngikhulela ekhaya. So ayindaba kagogo. Ugogo uziboda lo uma. So ukuthi uNkulunkulu usigcinele uma kwaze kwafika lolu suku and wayenza ukuthi kube possible ukuthi sikwenze lokhu ebesifisile ukukwenza. Okubuhlungu nje ukuthi it would have been nice if umhlungwane bekakhona. Kodwa engingakuregret is ukuthi laleli khona akakhonondi. Mhlambe ngathi ukuthi why kuso today noma because sikwenzile kuye ephila. Senze likhulu nje ubaba nje ephila, asisoli nathi. Simbongile naye ephila ngokusikhulisa. Asikhalanga ke sayisakaza ingasekho emhlabeni. So the main purpose namhlanje was to thank uma, hayi ngokukhulisa thina but ngokusigcinela ubaba, like umama echazile usisi omdala nkosazane yala. So mina engizokusho nje namhlanje ukuthi sibe ne gift esinayo nali ibhokisi leli bazalwane engenile esithe limfanele uma ngimbuka uma kuba lokhu kuba nezifo njengoba kube nezifo la ekhaya zilandelana kuphuma izinto zingena iTV yakhe yabulaleka asithekele yena nomhlungwane basho bathi hayi yabona manje le ngathi ncane ngathi sesithandane. So ulokhu yabalisa ukuthi man iTV yami ayisadlali kahle la black and white kanjani sase sibona ukuthi lo man uyoza qulekiswe iTV lokhabalise iTV. So sathi hayi namakhaya na iTV uzohlala ke emini ungabalisi ke mina uthi kumkhonza bekakhona ibukele iTV. Amen. Ungasabalisi. Hallelujah. Ay siyabonga. Bazalwane bangibizile ngicela unkosikazi wami uMamsolazi. Ngithanda no uyewabizwa engekho ngenxa yami, ngenxa kuzala uma ushada umfundisi, uma kuyongcwaba umuntu ufuna ukwazi ukuthi wathi kuphi. Abaholi bamabandla abakhona kusela ukuba kuthanda kuze kuyofika endodaneni la ekhaya bonke nabomama all protocols observed. Ngizama ukuthi ngipromothele nkonzo yokuthi ningabi ngama solo flyer, nibe nabantu umkhulu behamba nawe khona. Kwazi mina ngithanda ngisele ngizobonga nje ngisizela anathi siphethe present. Mina yami ngicela ukuthi mama uSithole bayilethe bayibeke la ngoba ngiyilethele na hayi la khona. Yabona abantu abamlaleli ngithi mina no ngicela ukuthi ayinikeze ugogo bazalwane imali yakwaSithole. Ngibonge bonke abakamkhonza bakhona nabakamoyo bazalwane naso zonke ibongo ezingithintayo.
nabakasimelani abangalela abantwana ngiyazi ukhuluma ngemva kwethu ukhuluma indodakazi enkulu yasekhaya akulula sengiyabonga sekwenzekile bathi indoda yakho uyithobela ikubiza noma ngasiphi isikhathi ngoba uma zothoba phambi kwenkanti angiphoxe futhi phambi kwenu kuba nzima gogo sizela sizobongisa lokhu abantwana abakwenzele kona I'm happy ukuthi asibheki i-2ply sibheka wena ngqo umile. Hey, I'm telling you, your husband is telling in his grave wherever he is. Hayi khona nenzala imphazamiso umkhonza lalele khona bazalwane kanti angazi noma abangizwanga imisikhono bazalwane konke siyabonga bese kusokolisa noma usambethe ungatheli ubaba kodwa ubongethi bowuya la ofuneka khona endlini kaNkulunkulu and for that grace bazalwane ngithi aseke ungadliwa manje ibishop isekhona. Amen bazalwane siyabonga ukuthi nisibekezelele John usingaye uphela ukuba nezwi unokuhle okay uyafuna Ngiyadabuka bathi okwenzeka namhlanje empilweni yami angikaze ngicabanga ngakasho lutho ngicela ukuhlonipha abaholi bakuntanga bekakhonze kakhulu bakukhonza kakhulu hayi namhlanje hayi ngoba uzile wazomenzela umsebenzi omuhle hayi ngaloko usakhula usabambe amen alikho ithende bowungangeni athi awusho mfana wami athi awusho madano athi awuthi siyacela kuwe Jesu amen bathandekayo ngiyahlonipha nonke izihlobo zenkosi Jesu ngiyawahlonipha bonke abazalwane ngiyahlonipha lo mndeni Amen. owangithula i-suitcase ngizule emgwaqweni ngithi manje uma usindwa ama-suitcase uwabambe ngapha nangapha bese kufika umuntu akulayishe uma esekulayishile emotweni wena mawusaloku wathwela ama-suitcase ukuthi awukafiki la uyakhona mina-ke ngathola ubaba owangethula umthwalo esakha umuzi sobabili bephila abazali bethu sobabili amen bathandekayo ubhuti omdala
Ngiyambonga namhlanje noma efike sekuntambama omncane esekhulumile emhlungwini. Kodwa akhulumile omncane kuyikho kuyiqiniso lodwa. Akhulumile ubhuti wami nangu Makhaye. Ushombela umdeke lapha ngiqhamuka khona. Bathandekayo. Kuyiqiniso lodwa. Ngifuna ukubonga phambi kwehlwele into engakaze ngayibona. Azange ngazi lutho bathandeka njengoba nibona kunje angazi lutho angikhipha ngalutho futhi angazi lutho bengithi mangithi ngiyabatshela abantwana ngithi ngaleli viki ubhuti omdala nobhuti omncane bathese kwanele bazofika benze abakwaziyo kwakamkhonza ngoba bathandekayo. Uma sikhona emindenini siganile akhathalekile ukuthi sesilizwe kangakanani ngoba uma ngilalela mina kuthiwa ubaba uyikhanda. Amen bathandekayo. Ngafika kulomuzi kwathiwa uma ubaba ehamba uyaye wembathe kanje. Kungakho bengembethe bathandekayo. Babonile abazalwane ngithanda ukuya eindaweni uma kusemini bengiphumelela ngoba ngumuntu olithandayo ivangeli. Bengiphumelela ngifike kulezo ndawo bese ngiyabuya ngesikhathi esifanele engisibekelwe amahlungwane hayi sami bangcwele ngilokhu ngimdala kubo kodwa bengikuhloniphile engakutshela. Bathandekayo ngifuna ukubonga abantwana bami noNhlanhla cela ukuhaka cela ukuhaka Sipho oh Sathumbu ngiyabonga kakhulu Mhlungwane ngiyabonga Ntanga ngiyabonga bonke ningenzele bona nibambisene bemangala nje badeze bathi shelele baye kasisi wabo ngithethe ngithi manje silingishiya ngithi oh isono nje ukuthi ngihanjele Gugu Siphamandla Sandile Zone ngiyabonga abantwana bami abakwenzile phambi kwehlwele bengazi ukuthi kanti ngenza kahle bamntanda bengingazi bengicabanga ukuthi mhlambe bazoze babaleke bathe uyasihlukumeza igogo ngoba wrong nje bathandekayo angaze nje ngamcorrecta right wrong nje kimi wrong akhathalekile ukuthi ukubani noma ngabe ukubani kodwa wrong ngisho ukuthi ngiyabonga wonke lo msebenzi nehlwele zonke ezibahloniphile ngoba ngimemanga muntu naba bamemile ngiyabonga kakhulu enikwenze namhlanje lapha ekhaya lamahlungwane angeke ngiyeke ukubonga babukoti esigane nabo namthetho ngibaboni amen ukhona namthetho ukhona amashabalala amen ngiyabonga abantwana basekhaya engathi ukubambisana kwethu ungehlukana singehlukani noma ngaba njani sezikhona izinto ngoba izinto zona zikhona futhi ziyohlala zikhona kodwa uSathane akazi ukuba namandla uma thina sizohlala enkosini sihlale kuNkulunkulu ngekhathi zonke inkosi yomsisisa Oh, ayithulile ingilosi balile. Asivala amehlo mthukile. Isenkosi yethu Jesu Kristu nomandla wonke. Aba siyabonga inkonzo
othe wayenza isifundo ey'nhliziyweni zethu. Siyabonga baba ukuthi kuvume wena ngoba izwi lithi iy'fiso ziselimini kodwa impendulo ibuya kuwe. Siyabonga baba kubo konke othe wakwenza manje ngegazi lakho kuze kungaphakade. Amen. Wena Nkosi, wena Nkosi uyasi, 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 imkhuleko yethu uyasi, imkhuleko yethu, wena Nkosi uyasi, wasisibe singasazi, wena simakade uyasazi, wena Nkosi uyasi, wasinyembezi sethu asikhale bonabona bethu, wena simakade uyazi, uyazi. Angibona munye ongafaniswa nawe, wena Nkosi uyazi. Ayi. Yabona sebunzimeni, impela ngathembe wena, wena Nkosi uyazi. Ayi. Gijima, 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 wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi. Ayi, simakade. Ayi. Wena Nkosi uyazi, imkhuleko yethu, isifiso sethu uyasazi baba. Ayi, ayi, ukuthi bandla lithingani, abantu bakho bathingani, simakade uyazi. Wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, wena Nkosi wena Nkosi imkhuleko yabodla, wena ngabe uyazi, uyazi baba. Ayi, imkhuleko yaswalethu, kunenkinga ebhekana nalo, uyazi baba. Umkhuleko wentandane, Nkosi yami uyazi.
Kwafika iphumela